elimi uJesu lidwala la elimi dwala elimi uJesu Kristu inkosi kazalwane. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga ithuba sengithe ngalithola ngibingelela bonke abazalwane abakhona endaweni kaNkulunkulu. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, abefundisi bonke sinabo, omama befundisi abasha no Sunday school, ngibabingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Bazalwane bengithi ngizosukuma ngenxa yokusaba ukuthi awunkosi yami nango lo mama ohleze ezosifakazela ngento eyodwa, kodwa ngiyezwa ukuthi akuvumi ukuthi ngithule. Ingakho namanje ngithi uJesu uyidwala elimile ngoba ngimbonile ema kweyami impilo. Lo mephambi kwenu umama uMdunge usuka eGreat Town. Bazalwane ngifisa ukuthi nginazise ukuthi ngihlangane kanjani nenkosi uJesu. Bengicabanga ukuthi kusho ukuthi yonke leminyaka bengicabanga ukuthi nami ngiyakholwa, ngicabanga ukuthi ngihleli khona endaweni kaNkulunkulu. Kepha ekuthe ukuhamba kwesikhathi uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi cha, awukwazi waze wangazi nangelilodwa ilanga. Futhi uma ngabe ngiqala ukubheka uNkulunkulu kade angithanda, emini bekade ngingaboni ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uyangithanda, kuze kwafika isikhathi la ebese kufanele khona ukuthi uNkulunkulu angilande ngenkani ukuze azongikhombisa indlela okuyiyona. Mina ngilandwe ngokugula kuona futhi lo nyaka. Benginenkinga yokushoda kwegazi emzimbeni. Kuthe ngenyanga kaApril May banganjalo ngangena esibhedlela. Ngangena esibhedlela ngihamba ngenyawo zami, ngiphila, ngikhuluma, ngikwenza konke. Khumbula kahle ukuthi kwakade kumsombuluko ngizolandwa iambulance. Inkinga ifike yashintsha mangabe ngifike esibhedlela. Baqale bangifakela igazi okokuqala ama-sachet awu2. Bathema ngabe bebuya ngakusasa bezocheka, bathi akubonakali nokuthi likhona elikelangena emzimbeni wami. Hayi ngihlala isikhashana baphinde bazongifaka okwesibili. Into engayiqaphela laphana kwaba khona into strange eyenzeka lamagazi ngoba nakhona kwakade kwama-sachet awu2. Le sachet oqala yafike yangena yaphela. Ithema isiphelile lasala lisala la epipini le drip. Uma ngabe befaka isachet esibili lamagazi awangavuma ukuhlangana. Kwavele kwaba khona umuqa odalekayo epipini. Kwaze kwaphoqa ukuthi abakhipheleli elidala la epipini. Kwayimali ehlakile lelinye langena kimi. Bazalwane la kwaqala khona inkinga ke uma ngabe sengena lesachet esibili. Ila engazi noma kwakukuthi ngiphila emhlabeni noma kwakukuthi ngiphila kuphi, kodwa kwakungathi ngiphila emhlabeni wami ngedwa. Abantu engangilele nabewodini kwakukuthi angisababoni. Noma besho ke mangabe sengiphapheme sebengitshela izinto ebekade ngizisho kwakukuthi angizikhumbuli. Ngike ngaphila emhlabeni wami ngedwa. Yazi khona incwadi eBhayibhelini ethi intombi ezindleni ensizwe ezindle ziyozulazula sifuna izwi likaNkulunkulu zingesenakho ukulithola. Mina ngike ngakutaste lokho ngizwile. Ngaphila ngedwa, ngalahlwa abakithi, ngalahlwa abasebandleni lami, nje ngaphila ngedwa nje. Kwakungathi ngiphila endaweni engathi notshani obomile. Ngangizibona ngihamba ngedwa lapho. Kungekho muzi, kungekho mfula, kungekho umuntu omunye umuntu. I was just by myself. Kungekho umuntu omunye futhi akusho ukukhona izwi elalekade likhuluma, cha. Kodwa la okwaqala khona ukuthi kuze kube ngathi mhlambe ngizophaphama, angisho njalo. Kungesikhathi sengibona umngcwabo wami, ngizibona kusho ukuthi inkosi yami umgodi engizogqitshwa kuwona osombiwe sekundlalwe nokhaphethi la eceleni komgodi. Ngubona umndeni wami nabantwana bami, ngibusisiwe ngabantwana abaningi, nabantwana
abokugcina bamawele baneminyaka ewu6. Ilapho ke la engaqala khona ukukhuluma ngoba ngibona abantwana bami bekhala behambe bethuliswa yibo bonke abantu bebatshela ukuthi abathule kuzolunga. Ilapho la ngamemeza khona kathi Nkosi uJesu angivumi Nkosi uJesu abantwana bami basencane. La ushuthi nangesikhathi sengiphaphama abasewodini basho bathi bangizwile ngisho ngithi Nkosi uJesu angivumi abantwana bami basebancane. Even kwalokho ngakhumbula ukuthi kusebusuku kambe kwenzakalani ekhwezini. Ngacabanga ukuthi njengamanje khona inkululeko dumo. Ngasend message ngikhumbula kahle ngasend WhatsApp message angisakhumbula ukuthi kwakade kulesingaki nokuthi ukade kuyisikhathi sini ngendlela isimo somqondo wami esasikade sesiyiyo. Kodwa ngiyazikhumbula nje ngisend message ngithi inkululeko ngicela umthandazo. Ngisesibhedlela ngishodelwa yigazi. Ngizwa ke ababe kade belalele bethi ngakhulekelwa ngebhadi kwakukuthi anginayo radio. Angikwazanga ukuthi ngilalele. Ngakusasekuseni kukhala ucingo. Anginawo ngisho amandla okuthatha ifoni ela eceleni kwami ngasehlombe. Amandla wekho angikwazi ukuthi ngiqise isandla ngikothatha ifoni, ikhala ifoni kuze kube iyathula iphinde ikhale kuze kube ngiyazama ngiyithathe ifoni ngiyibeke endlebeni. Uma ngabe ngiliphendula lolu cingo le voice bese ngiyayirecognize ukuthi ngiyayazi le voice ivoice kaBaba Dlakude le ngoba ngijwayele ukumuzwa engena njalo ekhwezini ikhuleka. Ngijwayele ukumuzwa nangomsombuluko njalo ngo12 uma ngabe sekuzongenela baba seJalimani uyena ojwayele uye angene akhuleke khona. Le voice ngirecognize ukuthi ekaBaba Dlakude kodwa ingqondo ingangitshela ukuthi angithi amen baba. Uma ngabe ukuthi ngikhuluma naye ngithi amen mama. Angakuna konke lokho umuntu kaNkulunkulu akhuleke kunalokho. Akhuleke bazalwane angazi ukuthi ngingathini kodwa nje ubufakazi bambude kodwa ngizozama ukuthi ngibufishalise. Ubaba Dlakude yena umuntu odlale indima enkulu empilweni yami nokuthi angazise noNkulunkulu. Angazi ukuthi kwakuwukuthi uzwa ngani. Kwakukhona into ayekade ingcinezela lesifubeni ingicisha ukuphefumula bese iBP yami ya drop ishone phansi kakhulu. Kwakuthi mangabe njalo lento ifika kwakuwukuthi ucingo liyakhala ngisho noma zethu u12 ebusuku. Angazi ukuthi kwakuwukuthi uzwa ngani ukuthi sengixakekile angifonele. Akukho futhi akazokukhuluma akazongibuza ukuthi unjani ubani wakabani uzovele nje akhuleke. Yahlala le voice yakhe engqondweni yami. Ngithe sengiphume esibhedlela lapho ekhaya ngiyafihla angifisi ukuthi ubaba uMdunge azi ukuthi kwenzakalani. Nami ngiyazibonela ukuthi icondition yami iyashintsha kodwa ngenza sure ukuthi ngiyafihla angaboni nabantwana futhi bangaboni. Athi mangabe efonile athi yini pho wakhuluma umoya engathi uyanqamuka ngoba ilapho la ngaqala khona ukuphathwa yiphika. Hayi ngithi hayi ngicabanga ukuthi inetwork ngisho ngikhuluma iphutha into engekho kusho khona ukuthi amandla ayaphela angisakwazi ukwenza lutho. Wanginesa ubaba Dlakude ngingathini qale wanginikeza uthando lokuba umzali ube umzali kumina umzali wenyama. Okwesibili wazoba umzali womoya wangondla emoyeni. Ngithe sengiphumile esibhedlela ngahamba ngayoguqa baba uMdunge ngacela ngathi ngicela ukuthi ngimazi lo baba. Angisathanda ukuthi ngazi ivoice yakhe. Ngifisa ukuthi ngimazi ngimbone. Baba uMdunge wangivumela ngenhlanhla kwaqonana nokuthi ngaleso sikhathi ukwasiza abantu sase simlinda eGreytown eDrobheni. Wafika samthatha kwaze kwaba sizombeka la ngathi ngifuna ukubona ekhaya umuntu onothando lungaka, umuntu okwazi ukunakekela umuntu ngokomphefumulo, umuntu akangamazi, umuntu obeselahlwe yibo bonke abantu, umuntu olahlwe abakubo akavundla nabesiswini, umuntu olahlwe abebandla lakhe. Abakwethu engazalwa nabesiswini kwakukuthi abangifoneli babe kade bengezi futhi esibhedlela kuzongibheka. Babe kade bengifonela kuphela mangabe kukhona umuntu oshonile. Lukhala ucingo mangabe ngibuza bethi uzwileni ukuthi uSibani akasekho. Angaze ngizozwa ngani ukuthi uSibani akasekho ngoba ngisesibhedlela. Ngibuza ukuthi yini kwenzakaleni. Bathi udliwe lokho kufa kwakho.
qala ingcindezi ngigcinezeleke ngendlela engaze ngize ngibone ukuthi ngingedwa anginamuntu emhlabeni. Fika ubaba uDlakude kimi wakhipha konke lokho eqondweni yami ngoba noma kade sengiphumile esibhedlela bengizibona ngilonke ngingenamuntu, bengizibona ngiyisilahlo ngingathalo umuntu. Kwaze kwaba ngelinye ilanga ngihlanganisa lo baba uMthibande, uthumela ubaba uMthibande nakho lokho engakubona kuyisimanga, umuntu esuka eRichards Bay ehambela umuntu oseGreater ezongibeka isandla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Cela nandisele mama umpostoli nobaba umpostoli angigcina nipha amandla, phinda zolondoloza ubaba uDlakude nomama uDlakude ngoba kwakade komunye umama wayengeke avuma ukuthi umkhonyana wakhe afonele umuntu osifazana akangamazi, afonele ngisho ebusuku, kodwa wathula akazange azasho lutho. Kwazi kwaba umama uDlakude ngixolisa ngimbona ngesikhathi sengifuna ukubona ubaba uDlakude, sengifuna ukumazi physically lo baba onginikeza uthando olungaka. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen. Yesu Kristu.